Sanibonani molweni abusheng Dumelang, siyanibingelela futhi siyanamukela ku-channel yethu. Siyathemba ukuthi nonke nisaphila, niphile nje. Siyabonga kakhulu kubo bonke abathe bacindezela usubscribe. Nawe uma ungakacindezeli siyacela ukuba ucindezele ukuze uzoba ngokuqala ukuthola izindaba kanye namavidiyo amasha esashisa njalo uma siwaposta nje. Izinto ziyenzeka kwaMaskandi, ziyenzeka. Namuhla sizokhuluma ngayo ke leyo title yodumo okuyi King of Live. Kanti kahle kahle ubani Nkunzi Live? Kanti ubani Nkunzi Live impela? Lo mbango wale title phakathi kukaDlubheke ekhuzwayo kanye noPotso Ngobese kwaMageza Amahle awuqali manje, usuka kude. Ngizothi nje qephu kwimpucuzeko 2019 ngoJulayi kwakugadwe khona ukubonakala ukuthi ubani Nkunzi Live empeleni. Kepha insimbi zangavumelana noPotso ngokusho kwakhe, wagcina ngathi aphefomanga. Kodwa ke akuyena yedwa vele wayesho ukuthi insimbi azikho kahle, ngoba ngisho ushwini umuntu ekhala babekhala nobethe insimbi azikho kahle kwimpucuzeko. Wagcina ngaphefomanga kuPotso, wajika wahamba, wasala uDlubheke yena waphefoma, wadlala nje impela nje uqeda. Futhi kumpucuzeko sabona uDlubheke kuphela owadlalayo kulabantu ababebhekiwe kwi-King of Live title. Waseke iphinde futhi iqhathwa futhi kumkhumbane Maskandi Festival obungoSeptember 28 lapho ezayibhekene khona kuphi eThekwini ePeople's Park. Kwakade futhi nakhona ukubona ukuthi ubani Nkunzi Live ziqhathwa kwesibili. Nalapho futhi nakhona kwathi mase kufike khona wafika wangena uPotso waphefoma, kepha uDlubheke akazange abonakala. Kodwa ke ngakusasa wabese uDlubheke esebhala esesho kwaFacebook ethi isizathu sokuthi engaphefoma ingoba obaba abamdlalile insimbi okubasket kanye nekeyboard abazange bephumelele ukuba seThekwini, futhi kwasekuba lokho. The makusuka lapho ke wabe uDlubheke esebhala kuyo futhi leyo post yakhe ayibhale kuyo ukuthi akaphumelelanga ngubani ukuperform. Kube sekusuka lapho esebhala esethi Amageza Amahle okanye uPotso Ngobese uma ukuthi ngempela akamesabi uDlubheke ku-live akabikele uBabunala noma emcela uBabunala ukuthi ayiqhathe futhi zibhekane ihlabana amalonda. Awu ngebala ke wenze njalo uBabunala, usevele wayiqhatha. Zobe ihlangene phansi manje, phansi le eCarlsfontein ngomhla ka2 kwingizomculo Maskandi Festival lapho ezobe edudulana khona futhi kusaqhutshwa leyo ndaba yetitle yodumo. Ititle ethi ubani Nkunzi Live lapho ezobe ibhekene khona. Kushuthi into eyenzekile ke nansi ngomhla ka9 October uDlubheke uye wakhipha ipost eposta lapho isithombe lapho khona ebekwe noPotso kwaMageza Amahle lapho kuqhutshwa khona indaba yokuthi bazobe perform live kupromotwa indaba yengizomculo Maskandi Festival. Ube sobhala caption uDlubheke la ethi kodwa Jesu yazi isono lesi, kodwa cingwane uyenza kanjani into nje, usazi isimo sami ngo-live, tshela mina ke ngimenze njani lo mbhemu. Ningakhohlwa ebhamu ngoDlubheke iyaphuma ngalo lo suku engiyongcoba ngalo abantu, ikhala esandleni intambo. Umbhalo kaDlubheke loyo ayobhale ngomhla ka9 October. Futhi empeleni uDlubheke uthembisa likhulu, kanti futhi okuhleke uthi uzobe ekhipha i-album entsha, futhi singalindele nokuzwa ingoma ezintsha khona lapha kuphi kwingizomculo Maskandi Festival izobanjelwa eThekwini eCarlsfontein ngomhla ka2 November. Usebhala ke nawo Potso iCommander Mageza naye ku-Instagram wakhe, uposta ku-Instagram yena lapho eposte khona isithombe sakhe noDlubheke, isithombe sifanayo nesiphoto uDlubheke. Kodwa into ehlukile manje kodwa ukuthi uDlubheke ucinyiwe noma urabiwe. Urabiwe ngani? Ngombala olime. Maqede warajwa negama lakhe futhi lasuswa kwi-post, wabe sebhala i-caption ethi angiqhathwa mina, ngiqhathwa nobani. Inkosi ayiqhathaniswa sidalo, isizwe siyayazi iKing Live iyodwa, okunye nokunye angingene. Mhla ka2 November sobe sithi uyasazi isimo sami eCarlsfontein ethi ngizomculo #ngizomculo Maskandi Festival. Iposte kanjalo iCommander. Futhi iCommander seqhubeka le ndaba yayo ukuthi yona ayiyona umuntu okuqhathwa yona izihambela yodwa futhi ulive owayo nje iphethe ngawo, njengoba ekade ishilo yathi yona yafika kwaMaskandi ulive ungaculwa sidalo. Kwathi mase kufika yona sekuzwakala yona ukuthi shaya ulive njeyana ke ngoba sekuyimaqalo ke dlala ulive kwaMaskandi nabanye izamba sebengeniswa benikeza ulive bewudlala. Ake sizwe ukucabanga kwakho ukuthi uthini ngale ndaba le. Ubani le Carlsfontein ozophuma no-number 1 okanye ozophuma netitle yakhe isehleli kuye ngqo manje ithi uyena King of Live? Ngabe uDlubheke okanye ngabe Amageza Amahle okuPotso Ngobese iCommander Mageza? Ake usibhalele lapha kwi-comment section ngezansi usho ukuthi ucabanga ukuthi ubani and kungani ucabanga ukuthi kanjalo ke, bese sidibana ngokuzayo.